We want to thank God ukuthi time and again siyathola ithuba lokuhlangana as umndeni wokukholwa, and as sihlangana njengomndeni wokukholwa, we want to thank God ukuthi He also gives us an opportunity that we can connect even physically, because as you touch my brother and you touch my sister, ngenzeka lo ombambayo vele bekadinga isandla esomqinisa. Cela ubheke seceleni uthi kuye kuzolunga. Amen. Hayi kuzolunga bathandekayo. Unamanga uSathane ngeke kuhlale kunje. Hallelujah. Ngeke kuhlale kunje. Nangabe khona abahlekayo basheshe bahleka. Kodwa inkosi yona isizwile. Hallelujah. As you touch that hand, ubamba umfanekiso kaNkulunkulu. As you touch that hand, you are saying, if my brother is in trouble, so am I. Hallelujah. Father, as we join hands this morning, we want to say, Heavenly Father, siyavuma Baba wethu ingcwele obukhulu bakhe empilweni zethu, as we join hands okuyisivumo sokholo lwethu nesibopho sothando ukuthi Baba wethu namandla, as I touch my brother and I touch my sister, ngibamba izulu uqobo lwalo. Baba wethu ingcwele, I pray for each and every hand this morning. Isima bhekene naso, imbuzo ayibuzayo namhlanje Baba wethu ingcwele, sithi iba impendulo kuso naleso sandla. Lapho kubukeka ngathi kuneminyango evalekile, iyavulwa in the name of Jesus, ngoba akukho okukwahlulayo. Yingakho wabuza uAbraham ngelinye ilanga wathi konje kukhona okwahlula uNkulunkulu na. This morning, Heavenly Father, as we join hands, we affirm that you are the greater God. You are the biggest God above everything else. Busa izwi lakho lisazokhulunywa. Thatha indawo Nkosi. Simisela ukukuzwa, simisela ukukubona, in the mighty name of Jesus. Bandla lonke lithi amen. Let's take hands for the Lord. Ashele ne worship team yethu izandla. Wow, especially the new edition. Yes. We want to thank God for our young people. Ningahlala phansi. Konje uma ucameraman umuntu wesifazane esithini. Camera lady. Let's clap hands for our camera lady. She's doing a great job. Let's clap hands for our control room there at the back. Be careful of what you ask for. Kuzokwenzeka. Yeah, ngaya kwelinye isonto ngaba nomona. Ngiyakhumbula ngeza nganitshela. Kula kwaqala khona lokho. Nangifika kule sonto angeke ngilisho ukuthi likuphi. Every Friday balanda abantwana emalokishini. Almost 40% abantwana basuka lapha kubo 13 years kuya ku 17. Babakhuthaza, babakhulisa, babafundisa uJesu. Nawucabanga labantwana nabafika ku 20 yiliphi elinye ikhaya abalaziyo. Ninamba kithi. So let's do that. Wakhala omunye umfo ngwana la eWitbank yenzeka. Wathi lo mfo umfundisi. Wathi umntwana wakhe hayi akasakhaleli nokusesontweni. Amen. Because somewhere uthole something. This is our home, this is our place. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ke bathandekayo. I just want to take this time umamfundisi uthi she will come azobonga. Amen. Bazalwane nibahle
angifuni kuyosonta kwenye indawo. This is my home. Amen. Yeah, I really want to say thank you ngomsebenzi omkhulu kangaka enwenzile soloku umfowethu andlulile emhlabeni nikwenze asaphila. Amen. Nimkhonze asaphila namkhonza even actually ngize ngacanga ukuthi akusingcono soqale sibe ne ikhona ibranch ePhola senze enye lapha emaforumini because people were asking ukuthi liphi isonto leni. Amen. And ngibonile we must be entrepreneurial because ngifike ngithi siqala ibranch entsha sithi Last Trumpet Ministries kaMenier because ngijika ngapha ngabathi Menier yabona ukuthi bonke bangeza kuMenier. Amen. Bathandekayo ayikho into surprise uNkulunkulu. Ninamba kithi nothing surprises God. Wena lezinto ezikusurpriseayo azimsurprise uNkulunkulu. Ninamba kithi. That's why uma uDavide ebhala lapha ku is it 119 if not 139 uthi wangazi ngiseseyihlwile besathi insuku zami zalotshwa encwadini ngingakazalwa. I just want to make umzekelo an example about a tree. Zonke izihlahla engisho iBhayibheli lithi ayikho inyoni ewa ezulwini uNkulunkulu angayiboni besathi kangakanani ukuphila kwenu. Nalikhumbula lelo verse kuMatthew I think it's chapter 6 athi ukuphila kwenu kubalekile kuNkulunkulu athi inkonjane uma iwa ezulwini. Are we together? Inkonjane iyawa ezulwini siyazi inkonjane inyoni nje ayikabhalwa nangabe indiza la Witbank ayikho ayinayo ne-ID ayikho nelo na anything but uma isuka izothi bhu phansi ifa God knows about it. Bese uJesu athi if uNkulunkulu akhona ukuthi anake inyoni anake futhi nezimbali zasendle amablomu athi kangakanani kuwe. uBrasifu athi you matter. Ubalekile kuNkulunkulu. Now cela utshele seceleni ithi kunesihlahla sakho or ithi umfundisi uthi kunesihlahla sakho. There is a tree for you. Amen. Or uyavuma or awuvumi kunesihlahla sakho. Ngicela ukukhuluma ngezihlahla eziyi-3. I'm just trying to demonstrate ukuthi uNkulunkulu ayikho into emsurpriseayo. Nina mbathandekayo ayikho into uNkulunkulu emsurpriseayo. Kunelinye idorobha laseJericho. Yazi ukuthi iJericho isesekhona namanje. Now we are at Turkey. Jericho isesekhona. Oh no iJericho ise-Palestina. Yeah. uPaul uhambe eTurkey kakhulu nakuphela izimpi ngifuna ukuvakasha. eJericho bekune main street. Abahlala eLinville bayazi main street yaseLinville yini Hector Way. Okay. Yeah. Loka sesebancane abobhuti abasebenza Highveld bebathi nabaholile bahola ngefortnight ahamba eKakanti ayothenga iBarracuda or ayothenga iStevenson isigqoko bese ashaye iscathula iFloshem bese ashaya ibrew in Brentwood bese ke ngabo 3 afternoon uyohamba lapha Hector Way. Thine Phola besine Masango Street.
Yini istrate esikhulu sala? Yabona izinamba nazo ziyahluka. Akuna strate esikhulu. Yini? Matthew Pos. Ole esifika amateksi kiyo. eJericho bekunesihlahla. Lesihlahla siku main road. Lesihlahla nasila ku main road. Ngiyacanga ukuthi bekhona abantu ebebafike bahlale ngaphansi kwaso. Bengiyacanga ukuthi kunabantu ebebafika mhlambe kulesihlahla baphumule nangabe bebadlula. Kunabantu ebesibasilinga lesihlahla. Mhlambe umasipala wakhona bekasakhuluma ukuthi lesihlahla lesi kosa sisuse ngoba sendleleni. They didn't know ukuthi lesihlahla njengoba silapha. One afternoon kuzoba ne crowd eyodlula lapha. And the crowd kunomuntu ezobe imlandela. And lo muntu loyo kunomunye interested kulo muntu ofuna ukumbona mara mfishane. So lesihlahla that day siyoba yi point of contact between uKristu wasemnqamlezweni kanye noZakewu owayengafunwa umphakathi walapha. uNkulunkulu uvuma ukuthi lesihlahla sakhiwe, abanye siyabasilinga, abanye senza konke lokho. uNkulunkulu ubhekele ya point ukuthi one day ngelanga eliso ngesikhathi esiso uZakewu uzoba kulesihlahla. And uJesu uzobadlula ngaphansi. Bese uJesu athi yehla insindiso ifikile kuwe namuhla. Kunesihlahla sakho. Kunesihlahla uNkulunkulu asitshala avuma ukuthi sikhule ene wenza sho ukuthi leso isihlahla esinamandla esingaphukaphuki. Basikha lesihlahla sakhiwa yilo baba ijob yakhe. Angazo bekane contract for embusweni wamaRoma bekenza ngazo iziphambano. So bekakhetha isihlahla esi-strong ukuthi noma usinda kangakanani asiyophuka lesihlahla nabakulengisa kiso. Wavuma ukuthi lesihlahla sikhule. Ene bekazi ukuthi lesihlahla ngelenga siyohlonywa entabeni yaseGolgotha. Ene njengoba siyohlonywa entabeni yaseGolgotha nisasenamba bazalwane. Bangizwa bazalwane. Ikomgada ningizwa kuhle. Ningizwa kuhle. Okay. So uNkulunkulu uma evuma ukuthi lesihlahla sakhiwe bekazi ukuthi lesihlahla kunendoda eyolenga kiso. Enizizwe zonke ziyophiliswa ngayo. Kunesihlahla sakho. Mhlawumbe isihlahla sakho siyakusilinga na usibheka. Mhlawumbe isihlahla sakho it's a limitation to your life. Mara uNkulunkulu bekazi ngalesihlahla. uNkulunkulu uyavuma kwenye intaba yaseMoriya ukuthi kumile isihlahla lapha sangathi kumile isihlahla esikhulu wathi akumile isihlahla singayiphezulu esifika net la. And lesihlahla nasikhula akube yilesi esiba namataka ayale nale sigcwala amataka nje. Uvuma ukuthi lamataka abe ngalendlela khona one day kuzobhajwa imbuzi. No, kuzobhajwa inqama. And lenqama nayibhajwa lo baba obekazokumele kunikelwe ngomfana wakhe. Lo mfana kasayofa ngoba lesihlahla esatshalwa. Amana bangizwa labazalwa. Kunesihlahla sakho. Bangizwa bazalwane. Kunani? Sakabani? Esinye sale ihlahla esokubethelwa. Esinye sale ihlahla esokukhululwa. Kuthi isihlahla sona sikhona.
Banama bazalwane. Isihlahla sona lapha angikhuluma ngokuthi kunezinto ezingamsurprise uNkulunkulu. Ezinye izimpo ozilwayo uSathane uyamsukela. uNkulunkulu abona ukuthi kunendoda ekumele ngihlangane nayo eHorebe. Angibase lesihlahla lesi esithi nasekushisa, angikhulise lesihlahla esithi nasekushisa sidubule simane sizivuthele. Mara lesihlahla angiyosuka kiso until lo muntu azongithola la esihlahleni. Ayikho into uNkulunkulu emsurpriseayo. Maybe kune situation obhekene nayo. Wena na ubhekene nale situation kuwe kunaloko ukuthi does God care? Does God know? Amen. uNkulunkulu uyambona uSathane prepare istroke. uNkulunkulu yena yaqala uprepare last trumpet. Abangizwe. Namba kithi. uNkulunkulu ubona uSathane uprepare yini? uNkulunkulu yena prepare yini? Angazi ukuthi uNkulunkulu uboneni kuwe. Nothing surprises God. That's why bazalwane uma sikhuluma ngendaba yokwamkela. For the past, enhle namhlanje sithi uqala ngolo ngendaba yelo ka F. Mara ngibona ukuthi asivale kahle. Ubra Steve left us with a very, very wonderful legacy. Amen. Yendaba acceptance. What God has been teaching us in the past few weeks, I think ile esikhuluma ngayo ukuthi lo mzalwane besimbeka izolo, he found the power of acceptance. And bazalwane ngizwe kahle, nangikhuluma ngeacceptance la, I'm not talking about giving up. Kunomahluko phakathi kokugive up nokwamkela. He realized ukuthi lempilo angizukuyilwa ngalendlela. Every Sunday he used to come to the front. And like uma utata abakhuluma ukuthi Steve he always showed up. And then kunamazwi akhulunywe uMathibela izolo when he was talking on behalf of Cell Group. Siyabonga bazalwane baseFesu ukusigcinela lo mzalwane wethu. Bazalwane asihlaleni kuma Cell Group. Asiwafuneni ama Cell Group wethu. Ayingafi Cell Group. Cell Group ayisiyinto kaMfundisi. Cell Group is there for you. Ninamba kithi. Abantwana bami bafunda ukufunda iBhayibheli nokushare from Cell Group. Wawuthola uThabo angalali njalo ahleli vele ubhizi neBhayibheli or umpumi kwenze njani? Hayi yimi namhla enyothatha umnikelo. Bathe wena uthatha umnikelo? Yeah. Ku Cell Group. Manje ngifuna ivesi lapha ku chapter bani konje. That's how they learned Bible. Abanye abantu bafika kuma Cell Group wethu bangalazi nokuthi uGenesis ukuphi ubani ukuphi. So thank you bazalwane ukuthi nisigcinele lo mfowethu. And ngendlela enamgcina ngayo nenze ukuthi ivangeli lishunyayelwe even on his last day. Ninamba thandekayo. So indaba acceptance is so powerful. To the extent yokuthi as much as bengifuna ukukhuluma ngo-F namhla ngifuna nje ukumvala lo A namuhla. Ngiyamgcina ke lo A mhlambe soqala ngo-acceptance ngo-F next week. Konje still A umeleni? Khuluma class. Your S
salvation. Yonke into iqala ensindisweni. And insindiso sayihlathulula ukuthi iyini. And then A sathi acceptance, F siyabuya no forgiveness siyogijima angazi kangakanani. And then who bese olandelayo excellence. Olandelayo transparency, stroke trust. Hey, lothiyune into eziningi. But sobuya kuye. And then why? It's about you. So ke bathandekayo, as we close indaba yethu ka S ka A, acceptance is not an acceptance of defeat. Akusikwamukela ukwehluleka. Is alignment. Number githi ezinye izinto, somebody bekakhuluma ngendaba yempi yase-Iran. Athi impi yase-Iran, i-America izibona ukuthi inqobile ngokuvithiza. I-Iran izibona inqobile ngokuluza. Nomunye une-definition yakhe yokunqoba. Lo busy uyavithiza, lo demo wavithiza lo uyawina. Ifana nempi yamaZulu ukuthi bebathi uyadela oseka lapho. Nabagwaza lo uyenqa, wenqa lo isidumbu uyaphambili. Uthi uyadela oselapho. Uyolwa njani nomuntu othi uyadela oselapho? Ngoba wena usasaba ukuzwa ubuhlungu, lo akasaba ukufa. Ubani one-advantage ongasaba ukufa nosaba ukuzwa ubuhlungu? Lo osaba ukuzwa ubuhlungu une-advantage. Njalo lo osaba ukufa ongasaba ukufa une-advantage ngoba orumzisa ubuhlungu awukafike ekufeni. Or somlimazile awukafike ekufeni. Kwangathi singaba namakholwa azo align to the extent ukuthi bangasabi ubuhlungu, basaba ukufa. Bangakusabi ubuhlungu, bangakusabi nokufa. You see what awukusaba ukufa, you are raising the bar. Yini uSathane azokuqeda ngayo? Uma uPaul athi kubazalwane baseRoma, yini engasihlukanisa nothando likaNkulunkulu na? Abale konke azathi na ukufa imbala. Ninamba kithi akuyi kusihlukanisa. Manje uma ugula kumkhipha umuntu ekukholweni azagijima ezinyangeni. Yabona ukuthi ibhabe iphansi. Celo secene ithi phakamisa ibha. Amen. Ya izinga lokholwa lithi ukuphakama bazalwane. Ungaloku ubrikwa intwanyana ezincane ezingenamsebenzi. Hallelujah. Yeah, you must reach. Yabona uPaul lapha encwadini ngabaseKorinte asifundeni chapter 2 Corinthians chapter 4 verse 7. I think that's the foundation acceptance. Ninamba githi ukuthi udlula kulento yokuthi uthi why me? Ninamba githi awusathi why me? Uthi ukhuluma nje ngoJesu uthi akungabe yami intando akube ngeyakho. Ninamba githi ngicela ungishayele yona mngani ngelo nge-amplified. Ngishayele yona nge-amplified. Uma ikhona iphethe ngesizulu asifundele. Kepha lencebo sinayo ezitsheni zebumba ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngobukaNkulunkulu bungabi ngobuvela kithi. Bazalwane, yabona, look, okay, let me read that and then. But we have this precious treasure, the good news about salvation, in unworthy earthen vessels of human frailty. If frailty is into a weak. Uti, lencebo, ise majeke na krekile. Yabona, lo mzalwane liqeqele ngakhe yabona muhle njani. Yezwa neperfume yakhe inuka kamnandi njani. Yijeke krekile. Bheka oseceleni kwakho.
yazi na umbheka ubona ijege ekrekile mara kule jege ekrekile kunengcebo uNkulunkulu akumvimbanga ukuthi le ngcebo ingahlali abangizwa labazalwane. You know, le ngcebo is so deep in you. And when our meta ukusebenza kaNkulunkulu ngale bottle krekile, ngale bottle potokile, you're going to miss the point. Ninamba kithi. Ngoba uthi le ngcebo ifihliwe. And le ngcebo this treasure elanga phakathi kwethu iyam attract uNkulunkulu. Ninamba kithi. uNkulunkulu the way im attracta ngayo im attracta to the extent yokuthi uNkulunkulu akhona ukuthi andlule kulento angasavinjwa yilama crack. Ninamba kithi. Yabo lama crack la kuwe. Ama crack okugula. Ama crack okuhlupeka. Awamvimba uNkulunkulu ukuthi angasebenzi ngawe. Amen. Akamvumbi ukuthi uNkulunkulu angasebenzi ngawe. That's why akumele uvumele lama crack astop ukusebenza kaNkulunkulu. Nakunento engamele uyishe empilweni yakho, never say maye mina. Because God is still in control. Number kithi. Kunezinto uNkulunkulu isitha esithi nasizenzile lezinto. uNkulunkulu asebenzise kona lokisitha ebesithi sizokubhreka ngakho. Ninamba thandekayo. Amen bazalwane. Lezinto uSathana uzokubhreka ngazo. uSamson ku chapter 14 abazali bakhe bambiza. But mara Samson ufunani kulabafazi bamaFilisti? Kwenze njani? uSamson uthi uSamson hayi ngiyamthatha lo mfazi. Ithi bese iBhayibheli ku chapter 14 verse ka 4 ithi labazali bebangazi ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukusebenzisa uSamsoni ukuze akwazi ukuthola amaFilisti. AmaFilisti izitha zikaIsrael. Ninam ene kumele zinqotshwe. uSamson umNaziri lobuNaziri bakhe busho ukuthi angasondeli kumaFilisti. Mara uNkulunkulu wavuma ukuthi uNkulunkulu wamdrivela kumaFilisti. And the day abulala amaFilisti kuthathe kavale kamehlo ithi wabulala more ukudlula lesikhathi aphila. Lesikhathi kavaleke ini wabulala. So kunezinye izinto wena ongazibona ngathi zi disadvantage kuwe uze umsole uNkulunkulu. Why lokhu kungenzeki? Uzuzama ukusifanisa nabanye. Ninamba kithi. Why ngingapholi? Khala uJeremiah athi kanti isilonda sama sipholi na. Athi is there no balm in Gilead? So God is still in control bazalwane. And when we align ourselves with God, siyoba abazalwane abakhona ukukhonza uNkulunkulu nasebunzimeni nasekuhluphekeni. Ninamba kithi. Mara wametha uNkulunkulu ngale glass lakhe elikrekile. uNkulunkulu yohlala krekile kuwe. But if you move on beyond your challenges, beyond your adversities, ziningi izinto ezehlelo olungileyo bathandekayo. Yabona nasingahlala la sithi socela ubufakazi beyinhlupheko, ngenibale ukuthi ndlula kuphi. Ngenibale ukuthi nenze njani? Mara uNkulunkulu lokho dlula kikho uyakusebenzisa. Izolo besingazingcwabi umuntu ogijima imarathon. Izolo besingangcwabi umuntu okhuluma njengoVusthenje kwayo. But that brother, despite his limited speech, he spoke deeper things than some of the best speakers.
ninamba kithi engakwazi ukuhamba, he walked far beyond ukudlula abaningi bethu because he walked with the Lord. Bana mabazalwane, so uNkulunkulu ungamedi ngezinto ezingakenzeki kuwe. Into eyakwatisa uJohn kwakhona ukuthi uJesu athumele umlayezo kuye ukuthi uJohn nakasejele wathi njani, sifike kanjani la ejele, wathumela kuJesu wathi Jesu cela ukwazi ukuthi uwe lo besimlindele na, or khona kusamele simlindele. Wayebheke isimo sakhe. Nakhumbula ukuthi uJohn bamthatha bamvalela ejele and bazomnquma intamo, and uNkulunkulu besekabuye uJohn, uNkulunkulu bekazi ukuthi seyiphelile iminishini kaJohn. Okusalayo uJohn yena is going to be with the Lord. And uma uJesu abhala ngayo uthi kubo bonke abaprofeti abake baphila akukho omkhulu njengoJohn. Akukho omkhulu njengobani? Malo John so kuphi so sejele. Namba kithi kunamakhona ozowadlula ujikekiwe. Lawo makhona lawo isitha sisimisela ukuthi sikudestroy ngawo. Kepha uJehova uyimisela ukuthi kulelo khona lelo wena kubonakaliswa amandla akhe. I wish ningizwe. Amen. Necule sasicula kudala lithi bright in the corner where you are, bright in the corner, brighten where you are, right. Again, ngihlathulula amagama. Ayithi bright in the corner, ithi brighten, shuthi khanyisa. Ninamba kithi kahle kahle shuthi le khona ongena kilo limnyama, lobuntwana bukaNkulunkulu bakho abukhanyise. And once we fail bazalwane ukwamukela ukuthi God is in control, yabona le acceptance esikhuluma ngayo yile of trusting and surrendering to God. Ninamba kithi utrust usurrender kuNkulunkulu. That's why now umzalwane muthi ube umzalwane othandazayo, utibe deep emthandazweni. That's why muthi ube deep emthandazweni. Lokho kuzokusiza ukuthi ezinye izinto uzibone ngelihlo likamoya. Ninamba kithi uzibone ngelihlo. Ithi iBhayibheli Elijah sekazofa bratash, agula aphethe ilogula ezofa ngakho. Yasikhuluma ngapho Elijah uvusa abafile mara besekagula, agula ngalokufa, agula ngalokugula ebekuzomthatha. Ngithanda ngesindebele ithi Elijah gata sagula aphethwe sisifo ebesiza kumthatha. Awona isikhethu simnandi, isifo esasenzani. Mara as much as it alele lapha, the way ubukhona bukaNkulunkulu babugcwele ngayo, inkosi kaIsrael yafike yaguqa yakhala yathi baba nqola kaIsrael nayi impi. Alele lapha wamtshela ukuthi yenza kanje yenza kanje, ena wakwenza wanqoba, noma okunye wakwenza hafu. Utshela umuntu olele flat ngoba wandlula ekuboneni umuntu olele flat, wabona lento kaNkulunkulu ephakathi. Ngoba ingumlilo lento ivale abantu abakubone uqhuza, bathi nasebasondele nabezwa lento ephuma la kuwe bathi ha ukuphila okungaka. Abantu abakubone ungathi sowugugile i-society kuthatha yakwenza umuntu ongenalutho ongento yalutho, but immediately you open your mouth ukuphila kuphume ngaphakathi baze bakufune nala ukhona. Nawuleli bathi imvuseni nethi sicela lokho.
Uma sifunde eBhayibhelini, we read about people bathandekayo. We read about people, not even eBhayibhelini, in the history of the gospel. Abanye ebebathathwa sebabadala kuthiwe hamba mletheni azokhulekela ubani. Ngoba lento ingaphakathi. Ninamba kithi. So, ungalingi umede ukusebenza kaNkulunkulu ngobuthakathaka bakho. Ungamedi ukusebenza namandla kaNkulunkulu ngomshado wakho. Namba kithi. Ungamedi ukusebenza kaNkulunkulu ngokuhlupheka kwakho. Amen. Medi ukusebenza kaNkulunkulu ngalokho akutshalile kuwe. Because lencebo, I like it. Uma Paul athi yingcebo. This thing is so deep in us, bazalwane. Nina msihlobo zami. Yeah. Yeah, lo mfowethu nilakhe ibhodlela ebelikrekile man. Enama crack besiwabona sonke ne. Mara uNkulunkulu wadlula kulawo ma crack. Ninamba kithi. You know, uPaul nekhumbula no Paul akhala kuNkulunkulu ku chapter 12 athi uNkulunkulu susa le liver leli. Kunezinye izinto uNkulunkulu azovuma ukuthi zingasuki. That's why we must be careful. Ungajaheli yabona inkinga yethu abazalwane sometimes sisuma ruthandaze kahle. Be careful of that. Sisima ruthandaze kahle. Maruthi uNkulunkulu bamkhonza ngoba ubona kune defect ethile mhlambe kulo yamndeni or kunento enze umama uzibani uthandaza kangaka athandazela ibandla mara indoda yakhe idakwe kangaka kanti kubiliswa uye lo tshwala hayi chance imani kancane. Once you start measuring into zikaNkulunkulu nento ezibonwayo, you're going to be in serious trouble. Ninamba kithi ungakiyeka nokukholwa. Kunanto abayeke ukukholwa nethi ngenxa yeminyaka. Sengifike 30, sengifike 35. Akukho nomkhulumisayo. Akukho nowenzani? Bese nalabo gogo abagangayo. How? Nje akhono 111. Amen. And akusi wrong. Siyafisela ukuthi abantwana bethu bathathe nathi abanye bethu sihlale siba. Maram, we need to give in unto God. Nina mbathandekayo. Ngoba kunezimpo zozilwa kanti wena kumele nethu unikele kuNkulunkulu. And ayikho into exabanisa umuntu noNkulunkulu njengo-why. Into exabanisa uNkulunkulu nomuntu njengani? Ngoba waya kuNkulunkulu wathi why? Rekho ufuna impi. Awufuna impendulo. Amen. Wena align uma uPaul uNkulunkulu athi no Paul angilisusi le liver lapha ku chapter 9. Athi uMusa chapter 12 verse 9. Athi uMusa wami ukwanele. Umusa wamenze njani? My grace is sufficient. Uma ethi umusa wami ukwanele. uPaul azange athi why? Azange athi Paul wathi kusukela manje ngizoboosta ngalobuthakathaka bami ngoba amandla akho abonakaliswa kulobuthakathaka. uNkulunkulu akalindi ukuthi ube 100%. uNkulunkulu akasebenzi ngabantu abaperfect. Usenza ngabantu abawilling, senza ngabantu abavailable. Nina mbathandekayo. And immediately wamkela isimo sakho, ustop uwaste energy. Uloku ulwa impi ongameliliwe uwe. Wena nje connected to the supernatural reservoir. Banama bazalwane, connected to the supernatural reservoir so that lobunzima, lobuthakathaka, lenkingo obhekana nayo
ibe yi-platform, ibe yi-stage la uNkulunkulu ayademonstrate amandla wakhe kiyo. Nihamba kithi. Le culo esasicula kudala lithi Jesu uzibonakalisa. It's a song of surrender. Ninamba thandekayo. Where you surrender, where you say God zibonakalisa. Ningakhohlwa kunesihlahla sakho. Kunani? And isihlahla sakho no Isaac siyokhulula ekubulaweni. Na uZakewu siyokuxhumanisa nensindiso yakho. Na ungu Moses siyokunikeza i-encounter noNkulunkulu. Na ungu Jesu uyofela izono zabanye. Mara sakho isihlahla and allow God. That's why bazalwane we must learn. Sifunde ukuthi I must surrender to God. I must learn to surrender. Yabona, once you learn to surrender kuNkulunkulu, ezinye izimpu uNkulunkulu akakhona ukusilwela ngoba sika surrender. Amen. We must learn to surrender kuNkulunkulu. But wathula nje hayi uNkulunkulu sengimtshelile. Number gate. Some things we need to surrender, and we need to know that God is in control. Even noma imoto seyirola, God is still in control. Number thandekai. uNkulunkulu is in control. Bakupusha kule trolley uyongena theater, God is still in control. Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender. Oh, to thee, Job uma ephendula umkakhe uthi shall we accept, somebody say accept, shall we accept only the good from God and not trouble? Uthi okwamukela ukuhle kuphela kuNkulunkulu. Bazalwane, the same Job washo njalo after his trials ku chapter 42 verse 2. Uthi hayi sengiyazi ukuthi ungenza konke enicebo lakho lingevinjwe emuntu. Kunecebo uNkulunkulu analo ngempilo yakho, and lecebo wena ungamedi ngempilo yakho lodlula kiyo leso sikhathi. Try to align with the word of God. That's why uJesu uthi Nkosi uma aseGetsemane uthi akungabi intando yami, akube intando yakho. Uthi uba bekuyangami ngabe kanje kanje, but let this not be my will. So bazalwane, to remain strong enkosini even noma udlule imene ezinzima. Ngithena ngikhuluma kubazalwane, ngeke ngashumayela ngelanga ngakhuluma about the pain of trusting. The pain of ubuhlungu bokuthemba. And when you speak about the pain of trusting, is to trust God even isn't akuthembisezona wena ungaziboni. When what you experience is not what you expect. When your experience does not meet your expectation. Usho njengoJob uthi, though he slays me, yet I shall trust him. Ninamba kithi. Usho njengoDavide uma ethi ngisosizini olukhulu, mara ngiwele esandleni sikaJehova. Athi noma ngisosizini olungaka, noma ngishawa uJehova, angiwele esandleni sakhe. Athi ngoba kuye kunomusa omkhulu. Umusa kaNkulunkulu ungaphezulu kwelaka lakhe. Ngoba kube ongasingaphezulu kwelaka lakhe, ngabe ulaka lwakhe solusiqedile.
But His grace, it enables us. So ke ihlobo zami, as we see God kind of acceptance, I don't know ukuthi ishayisane nokamba kaBra Steve, but it's a good example of acceptance. He did not give up. He accepted his situation and he refused with his limitations. Zimenze angamkhonzi uNkulunkulu. Ninamba kithi. And his limitations have inspired a lot of people because he accepted with young. Thola ukuthi na ukhuluma naye athi ngithi ungayizama lathi na uyazibonela mfundisi uyazibonela ngithi ya ngisokeke senza njani athi nongibona ukuthi asenze so. Whatever you're facing, akungabi umngcele, akungabi igate, akungabi iboda lokhu kuvimba ukuthi ungamkhonzi ngokuphelele uNkulunkulu. Amandla akhe ayobonakaliswa kulesimo obhekene naso. Your situation, it's a good opportunity for God to work on you. Your situation is a good opportunity. It's a stage, it's a platform la uNkulunkulu azodemonstrate amandla akhe. Shall we all stand up? Ngifakele lapha phambili 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Corinthians chapter 15 verse 58. Therefore, my beloved brothers and sisters, be steadfast, be immovable, always excelling in the work of the Lord, always doing your best and doing more than is needed, being continually aware that your labor, Nazguti, your labor, even to the point of exhaustion in the Lord is not futile. Nala so ukhathele wazi ukuthi konke okwenzela inkosi akusilo easy. Bazalwane, whatever you're doing for the Lord is not wasted when I remain entandweni yakhe. Amen. Remain akuphi? Entandweni yakhe. Sometimes it's not going to be easy, but by moving on, even la kungasi easy khona, wakha umqhele wakho. You are creating your own thorn. Your own crown. And that crown, yile uNkulunkulu ayithi kuwe, well done. It's only when we get into izimo ezinzima la kubonakaliswa amandla nequality yokukholwa kwethu. Ngize ngathi kubazalwane partner eviki nasikhuluma ngathi kibo bazalwane ungalingi ukuthi awujontshi until ithuba lokujonsha lizipresent bese ungajontshi. Namba kithi until ithuba libe nala uzwe vele usiduma kuhlebela athi thatha kukho ozobona. And if you can do that, then you are not a thief. I want us to say these words before Sokhuleka. Lord, help me to accept the vessel, or to accept this vessel, no matter how cracked it is, so that your light can shine in this cracked vessel. Amen. Nkulunkulu ngenze ngamkele.
lesisitsha lembiza eyimi. Amen. Number 2, Lord, help me to embrace the thorn, the crown of thorns. Nkosi ngifundise ukwamkela umqhele wameva ukuze umusa wakho upheleliswe kimi. Lord, help me to fix my eyes on the unseen glory. Ngiqolozele inkazimulo engabonwayo. Ngiqolozele ithembiso esingakafiki. Ngizamkele ukuze udunyiswe wena. And lastly, Nkosi ngifundise ukucula phakathi kobusuku njengoPaul noSilas. Ngikudumise enhluphekweni ukuze amandla akhe abonakaliswe kuvuleka iminyango. I like i-declaration yanamuhla. Angazi bangaka bayikhumbulile. Ithe, I declare that I will put action in my faith. Wasenikhohliwe. Cela nibuyelele. I will put what? Uyakholwa ne? Nethu kholwa kwakho sekushoda nge-action. Enhle if bekukhoneka bengizothi niphinde niyifake nangabe khona nayo niload. I will put action. Mhlambe namhla soyisho even noma siphuma, because this is what ukholwa is about, to put action in your faith. Amen. To put what? Ikhona laphiyana ku Emalahleni group. Bratash ngizocela uzosithandazela.